A desperate and out of sorts Bheki Cele insults South Africans. Listen to this. South Africans, ni Sodoma, ne Gomorrah. Anina inhliziyo anina nembeza ni nunu. Bathi ke kulungile siyethemba ukuthi nathi uzofika ngesikhathi kusasa sikwazi ukuthi sihambe sombeka esithembayo ukuthi uzokwazi ukubheka emuva le politiki abeyifundisa akwazi kuyifafaza kubantu abathile ngokuthi baqondise uAfrican National Congress.